Kule mklomelo zichonywe uphaphele gwalagwala izikole ezenze kahle ku-matric. Kuzo kukhona ezithole u100% wokuphumelela ku-matric. Umfundi wasebizimali uBanele Thembalethu Zuma uyena obaqoqode amakhanda enkandla. Uthole umfundaze nesitifiketi. Umama wakhe akawuvali umlomo. Ngijabule nje kakhulu inganami bimisela bengibona khona ukuthi khona olizayo bengalali. Ikufonele mama ngalali ngo10 ebusuku ngisho ngithi hayi khona inganami sizogula ngekhanda manje kodwa ngiyabona ukuthi ngifuna ukwenzani. Ngiyayibona imphumela njengamanje. Ngaphansi komunca wothisha abavelele, uthisha wezibalo nesayensi eMagqama High School, uMandla Mkhize, uphume phambili. Umklomelo ngutholile namhlanje usho ukukhulu kumina nokuthi inothando okukhulu for ibalo nesayensi. So ukuthi ngikwazile ukuthi ngichazele izingane abese ingane zi-understand siphinde sikwazi ukuthi sibuyise lo njengoba lo kanjalo. Lokho kusho ukukhulu kumina ukuthi uMasipala wakaDukuza nawo ubambisana nomnyango wezemfundo esifundazweni bebanomcimbi ukuklomelisa omatikuletsheni abenze kahle kuleli banga. Ngizizwa nginenhlanhla kakhulu, ngiyakhombisa ukuthi ukusebenza kwami akubanga okweze kodwa kwabonakala, ukusebenza kwami kubonakalile. Imfundaze ehlonyuliswe abafundi izobalekelela ekubhaliseni ezikhungweni zemfundo ephakeme.